kodwa mntanami iminyaka engaka 20 years ekubambile nje lama-truck yilo muntu esifazane uyagida kumntanami wena ulami lutho nje kuwena umfaka kulo lonke lolu tarati. Hayi ma kwenzeka nje impela uyiphutha indoda iyalindeka lapho ma Angane enkunzi umbhemu. Owawazi usosho ingane awu ngisho iPhD noma yina benyanyane lokuyena. Wena wenzizwe njani kahle? ngiyavuma-ke lapho ngiyathemba ukukhabazela mfowethu ngiyavuma engapho ngitheni bengicela nokuthi ube khona ngize lento siyixoxe. Bengasibonanga nanesidingo sokuthi ngichaze kwayizolo ngoba vele imali bekuyengane akuyona eyami. Mina ubaba ayinika mina kusuke kuyeyami le evela kubaba wena umfundo bekuyeyakho unomfundo uyeyinto zesikole futhi. Ingakho ngabonanga mntanami. Bengizomazisa impela kodwa ke bengayona eyami vele egcineni manje. Kodwa bemele umazise mntanami. Umkhwenyana wakho owenkomo wakulobola isazophuma. Usho basakhuluma lengasesa. Hayi ufaka imali nje kuphela engane. Hayi. lutho. Wekunje mpema awuyizeke kahle le ndaba usikwenza. Ngicela ukunaba lo wekhabazela. Ngiyazi njengendoda uzoma ngamazonzwane. Imali yengane ngike ngayicacisa kubhuti labo bangisiza beNyoni TV ukuthi ingane emayizelwe ngisho noma ukuthuma wayo usiwahlukana nobaba wayo izalayo biological. Ingane isondlo sengane ihlale siba khona. Umehluko la ukuthi mina bengingekho empilweni yengane isikhathi eside njengoba sengibuyile into ezojwayela ukwenzeka noma kuthumba la ke sekho kumina nje bese thole impilo kaMkhize. Into esezoqhubeka nje njalo ngenyanga ngeke ngihlale mina amathumba ami sengiwatholile ngoba inhloso yokuthola ingane yami ukuthi ngiyazi iyaphila noma ikuphi bekuwukuthi ingane yami ngiyilandelele ukuthi ikhule ngendlela njengazonke izingane. Yeah, sesinofundo kunjani? Hayi siyaphila. Senivakashele la noma wakho. Mina igama lami nguMalandela, ngihamba noBaba Khumalo. Yeah. Sawa Khumalo. Yeah, kunjani mntana? Yaphila. Ungakutshela uma ngami. Ungachazela uma ngoba. Akasatshela lutho. Sondela lana mntana ngikhaka ngiyajabula ukubona. Hayi sondela mntana ngeke ngiyenze lutho uzohaga nje phela. Ayo ngamkhawula nje kuphela. Khawula ubaba. Ngiyabonga usukhulile. Khawula nje kuphela. Uyafunda? Yeah, ngiyafunda. Mntanami kwenzeka iphutha mntanami la indaba umuntu endlela esebenza ngayo ihamba amaso ngashiya uma wakho noma ngamshiya ngingaqondile kodwa ngizamile ukukufuna naye ngilifuna nobabili ngoba kwayevele ngangazi ukuthi ngimshiye ithwele uyabona. Uyezwa mntanami ngicela ukuthi konke bekwenzeka kwamaphutha ngane yami ungixolele siqale impilo kabusha siye phambili ngoba bengikufisa ukuthi ngikubone mangakubonanga sengiyohamba lophunza ijeke la kuthiwa walala khona. Kukhona into eyinkinga engingazo ukuthi umuntu lapha ekhaya kungabe umuntu wesilisa noma ngabe wesifazane lento uzoyibuka kanjani. Kunento yokuthi uyi-step father bese kuthi ubaba wengane atransferele uma wengane imali uthandana naye. Yini ekukhalisayo? Mhlawumbe ke uzobhala lapho ukuthi wena leyo nto uyibona kanjani. Awubheke ke ngoba njengamanje uphathulo uma kuukuthi le episode awuyazi kuzofana uhlehle kuno episode 1 ukuze uzoyilandela kahle. Namhlanje siqhubha upart 2 kaKhumalo lo phela waseMpumalanga ngoba kade driver ama truck ethandana nombali wakaGumede njengoba sekuvela ukuthi into ayifunayo after 21 years after 20 years ingane engayondle engekho eduze kwayo usekwazi ukutransfer imali o5000 kodwa umkhwenyana olobolile ngoba istepfather fanele icace istepfather silobolile sesomkhwenyana kwaGumede kodwa sikhombisa ukuthi lento asizwa asamselani nayo okungangokuba sithi kuKhumalo ku-original lo owubaba wengane imali akatransfer kumkhwekazi wakhe okuumaka amakoti wakhe akafuni imali ingene direct angazi kodwa ukuthi ukhathazwa yini ngoba lo
ubaba wengane phela yimuwe idatha lakho phambi kwakho asiyakhona kwaGumede sizokuthi umkhize njengeStefani lento uyibuka kanjani ake ngithi nje ngicabanga ukuthi sisibhali njengoba sikhulumile sangena Hayi ngiyangena. I would say this guy don't have from Cross, but I was looking at Zaphila ke insizwa. asaphila Insizwa obaba nje. oh awungangena kamera mhlawumbe noma ngala So say no one ibonga insizwa. oh hayi mina ngwadla mina ngumalandela ngihamba noKhumalo ya ngicabanga ukuthi mhlawumbe ke uSisumbalo bese ke wanibekela la ekhaya ukuthi sizofika namhlanje njengoba sike sakhuluma ngazi ke Sisumbalo Nomezala khona into ayisho. Bengikade ngichazelile uma ukuthi kunabantu abezayo abahamba naye ubaba kaNomfundo. Oh mina ngasala mina. Ingakho phela uma ecelile ukuthi ufike nawe. Kodwa kumele ungaphethe phela njengomnumzana. Hayi bezokuchazela yena. mawami Yebo. Angazi indaba ngizoyiqala ngaphi kodwa ngoba nami sengize ngalihamba udaba lwayo ngaliqala ukulisebenza kahle kahle sinyuni TV sisebenza ukulekelela umuntu omdala ukulekelela nje mhlambe abantu abasuke bengasaxhumani mhlambe balahlekelana noma badukelana sabantu ke abakwazi ukuthi bekwazi ukuthi bebahlanganise ngokwenza ke ucwaningo ke ngabo ukuthi mhlawumbe omunye usehlala phi noma usehlala phi so ke udaba lumi kanje ngichaza nawe Khabazela udaba ke lume kanje Mkhize nawena njengoba sazi ukuthi kunengane khona ekuthiwa uMfundo kumzukulu wakho ubaba wakhe uKhumalo baba kaNomfundo Iyo inkosi uMbhemu liyabaleka lezo. Nisho lokho. hayi kuleyo kubaleka ke angazi Khabazela ngeke ngize ngiphawule kakhulu So sisifisa awuqhubeke kuthini. so sake safika ke la salishutha kudaba angazi mhlawumbe noma besinake nalibona nezinkundleni zethu kodwa ku-TV yethu nje selukhona sasulushutile kudaba lengane sihamba naye ke uKhumalo ewumuntu ofisa ukulungisa izinto ma phakathi komndeni wakhe noma okay angingapha komndeni waphathi kwengane yakhe ngoba ngeke ngize ngimkhulumele ke sayidini lika Sisumbalo kodwa ube umuntu ade efisa ukulungisa izinto phakathi kwakhe nengane emva kwesikhathi eside engekho lengane wayese wathi ke uMbali no angizokwazi ukuthi kube nento engizoyiphawula ngalolu daba kuzofanele ngiqale ngiyobikela umama ngiyacabanga ukuthi njengoba sekukhona nomkhwenyana mhlambe ke benenzela ma ukuthi mhlambe ke engayizwi ngendaba abe khona udaba ke lunjalo ke mawami njengoba sila angazi ke Sisumbalo ukuthi mhlambe ninoma niyena khuluma nabekanaphi ngoba ngicabanga ukuthi into ebalekile ukuthi abe nempendulo uKhumalo Manje sathana kuwena. Ayenize nayo ngizwa indaba. Ngikhuluma uvelaphi kona kuKhumalo? Ake sibuze nje ndodeni, ndoda kade wahamba ingane wayishiya uyakhuliselwa imali yempesheni yami iphelela ngengane. Ithini ngempela into yakho mntana makungitsheli kahle. Hayi ngiyabonga nami ukuthi unginike ithuba noma ngalifanele kuba sengila ngaphakathi kaGumede. Indaba sisuka la siye eMpumalanga nathi siyozama amadlela akuhlaza.
masifika sithola-ke amadlela akuhlaza kube mina kuqala osheshayo ukuthola umsebenzi ngoba umsebenzi we-truck mningi emgaqweni i-truck lihamba kuze kusi. So-ke ngithola umsebenzi-ke asaleke umbali endlini kanti sifika nje usevele usisuka naKwaZulu-Natal useyithwele umbali kodwa isisu sesincane sikabonakala futhi usiyazizwa njengomuntu wesifazane. Okwazisa wena Wangazisa mina ukuthi uyithwele. Kwahamba-ke isikhathi nami ngithi ngiyangcola la emall nemunye usisi wakhona la endaweni eMpumalanga. Hayi ucuvele lihlangane kanti lo sesazile ngothando sengizobona emva kwesikhathi ukuthi wevele uzosebenza into ethi ayidinga kuphela ngoba agcinanga ukuthi agcine kumina ngokuzwana ugcine ukuthi asetholeni indawo esihlala kuyona nombali esemhlasela-ke manje umbali okwaba nzima kakhulu-ke kuyena umbali ngokuthi futhi uyithwele mina ngikho mina kwesikhathi phela moshayela i-truck leli ama-long distance ubungakwazi ukubuya ekhaya ngosuku isikhathi esisodwa mhlawumbe yaphela inyanga ubuye kanye enyangeni. kodwa mntanami iminyaka engaka 20 years ekubambile nje lama-truck yilo muntu wesifazane uyagidagida kumntanami wena ulami lutho nje kuwena umfaka kulo lonke lolu taratini. Hayi ma kwenzeka nje impela uyiphutha indoda iyalindeka lapho ma Ancane yenkunzi umbhemu. Owawazi usoshiya ingane awu ngisho iPhD noma yini abenyanyane lokhu ke. Wena wensizwe njani kahle? ngiyavuma-ke lapho ngiyathemba ukhabazela mfowethu ngiyavuma engapho ngitheni bengicela nokuthi ube khona ukuze le nto siyixoxe sifike la sivumela khona. Ngiyavuma ukuthi iphutha lenzekile njengoba ngivumele umkhakazi wakho ukuthi indlela bese ngihamba ngayo ngama-truck bengingasahamba indawo encane bengihamba ama-province okushintshana kwakwenzeka ukuthi ngingakusakwazi ukubuya ngoba wayevele eseshile umbali ukuthi asekho endlini futhi ukubuya kwami endlini isikhathi esiningi bengiya ngoba ngazi nomndeni wami osukhona. So-ke kwenzeka-ke kanjalo-ke ukuthi ngihambe-ke ngidukele namazwe kanjalo engihleli khona kodwa phela kuphelile ukuthi nginami umntwana. Hayi ngoba usobhakaza omhlaba nje usuhamba ukhoshozela nje la ukhumbule ekhaya asandastand nje kwenzakala. No khabazela hayi ngoba ngishaya umhlaba. Imina obefuna ukuthola amathamba ami ukuthi ngiwathutha asaphila noma uma esaphila uma engasekho ngikwazi ukubona la egqithwe khona. Imake kodwa mntana amaphila kanjani amathamba angafitwa umuntu ungaphosi ngisho utiki ndibilisi ngiphilela ngepesenge mntanami. Kodwa-ke ma ngicabanga ukuthi-ke lapho ungabuye ungithethelele njengomuntu omdala ngoba ingane uma izelwe izala abantu ababili ukuthi ubaba akekho akusho ukuthi ngeke izidle. Abasovumelana ngakho. Wawumithisela lokhu mntanami ukuthi baba babili abantu. Ngangekho lapho ma kodwa okwakukhona ukwenzeka ukuthi ngagajwa nami into zomhlaba njengoba manje sengibuye ngizuze ehlisa ngoba ngize ngacela kwabaka Inyoni TV labade bengilekelela kakhulu ngisukutholeni umbali nengane. Ngacela ukuthi anginayo inkinga ukuthi ngikhokhele indleko zakhe ngoba ngiyazi ukuthi ingane akayizali wayelula isandla njengomuntu wayisiza. Hayi ngiyaqoma mbali bakifini akaphawule la usesujima akaphawule. Hayi akakazikhulumele ngempela sasingekho thina la. Khabazela ufisa wena umkhize okumkhokhela ngokuthi ube khona emntwaneni wakho. Mina bengifisa ukuthi ukukhabazela ukuthi la elule khona isandla ngoba phela ingane mayikhule ningi eyidingayo nami angisho ukuthi nginamandla imali angakanani kodwa bengifisa ukuthi ukhabazela ngithi kulokho akakhala ngakho azokubiza nami ngikhale ngihlephule lapho sikwazi ukuthi siqhubeke nempilo uma ukuthi umbali asakwazi ukubuyela ukuthi sibe umndeni nengane. Uma uthi uyakhumbula kahle nina beYoni TV ngeke ngathembisa ku-episode yokuqala edlule ukuthi bengicela ukuthi ingane nginike ithuba ukuthi ngibonane nayo kwadla ukuthi-ke abakangithembi abakagumede nje umbali besho kodwa ngikwazile ukuthi-ke ngimfakele imali engane ewu-5,000 ukuthi akwazi ukuthi athenge impahla. Ngiyacabanga ukuthi lokho akufihliwe kuyaziwa mhlawumbe mungakwazi ngoba asibonani njalo ungabuza-ke nombali ukuthi Cha nami ngiyakhumbula impela kade sigcina ukubonana wawu kade ushilo ukuthi uyafisa ukuthi ingane bese kuze nayo noma uphume nayo
okanye bathumelela imali angazi mhlawumbe noma uSesimbali akuthembisa sigcina ukubonana uKhumalo ukwenzile yini ngoba nami njengoba ngihamba naye angifuni ukuthatha yonke into ayishoyo ngiyisebenzise ngoba uKhumalo into engithola kuyena indoda nje nolimi kwamina ingagcina nje ngilalisa uthola ukuthi izinto ezithembisayo kufanele ngikulandelele ukuthi hayi yena futhi uyifakile imali baba Hayibo. uyifake izolo ngase ngiyahamba-ke ngiyocosha ePentown into zakhe umntwana zesikole ngoba bevele ngingakamthengeli ubaba bezomthengela umehola bezohola namhlanje ubaba mase sivuka siyomthengela kusasa ngabona ukuthi ngoba useze wayifaka angisale sengivele ngenze kube lula ngivele ngisale sengimthengele okay siyabonga Hayi. siyabonga Akamangaza kodwa. Awusayishoda le ndaba. bengisazotshela Kodwa ngiyashoda ukuthi kulezi insuku lezi angikutholi kahle. ukuthi Ukenje. bengisafuna kuqala ekukhulunywe baba lento mase ngiyakwazi ukuthi ngichazele kahle Ifike nini kanti yona le mali singayazi? ingena izolo ekuseni Ngisho kade ukhithiza ngomntana izolo. Hayibo, uzongiqhatha nomkhwenyana sizwana kanjani? Fonela ngesikhathi esikwenzakala. okay mhlawumbe sike silungiseni le mali angazi noma mhlawumbe iphutha ukuthi ngizwa ngathi khona leso liyakhona uSesimbali ngoba ngicabanga ukuthi lento esupport kuba kwengane ngicabanga ukuthi into ebalekile engathi ubenza noKhumalo angazi kodwa ukuthi nomsebenzi vele bengasibonanga nanesidingo sokuthi ngichaze kwayizolo ngoba vele imali bekweyengane akuyona eyami mina ubaba ayinika mina kusuke kweyami le evela kubaba wenomfundo bekweyakho unomfundo uye into zesikole futhi ingakho ngabonanga Ngazise mntanami. bengizomazisa impela kodwa-ke bengayona eyami vele ekugcineni mali Kodwa bemele umazise mntanami. Umkhwenyana wakho. Mabezala ngathi Owenkomo indaba la wakho. isazophuma. Usho basakhuluma lengasese. hayi ufake imali nje kuphela engane Hayi. Lutho. Wekuzwe mpema awuyizeke kahle le ndaba usikwenza. Ngicela ukunaba lo weKhabazela. Ngiyazi njengendoda uzoma ngamazonzwane. Imali yengane ngike ngayicacisa kubhuti labo bangisiza beNyoni TV ukuthi ingane emayizelo ngisho noma ukuthi uma wayo usuwahlukana nobabwayo izalayo biological ingane isondlo sengane ihlale siba khona umehluko la ukuthi mina bengingekho empilweni yengane isikhathi eside njengoba sengibuyile into ezojwayela ukwenzeka noma kuthumba la ke sekho kumina nje bese thole impilo kaMkhize into esazoqhubeka nje njalo ngenyanga ngeke ngihlale mina amathumba ami sengiwatholile ngoba inhloso yokuthola ingane yami ukuthi ngiyazi iyaphila noma ikuphi bekuwukuthi ingane yami ngiyilandelele ukuthi ikhule ngendlela njengazo zonke izingane noma kuthiwa ubaba akekho ukhona lo muntu ophambi kwayo ewubaba kuyona kodwa ubaba wangempela owayizala wayilethe emhlabeni uzohlala eyifaka imali engane yami ngoze ngihlukanise ukufa nalokho ngoba vele nangokomthetho waseSouth Africa ingane ifanele isupport abazali bobabili uma umama ekhathi esiningi omama abavamise ungasebenzi ininsuku esiphila kuzona sekubaba futhi abajwayele ukuhlala ekhaya inkampani ziyavala so ingane zifanele iqhutsheke zondliwa ukukhipha u5000 ukhiphela ingane uma uthi uyabuka sithi isikhathi kwawona mncane 5000 side emva kwesikhathi esimi 20 years ingane uneminyaka emingaka namhlanje sithi isikhathi ubabwayo ingane uKhumalo kade engabonani nengane kube yichilo kumena ukuthi ngifake lo 5 ngenxa yesimo sokuthi nezinyanga zikapheli kodwa ngiyathembisa ukuthi umbali njalo mangabe kuzophela inyanga uzoyithola imali yesondlo sengane akusho ukuthi mayithola isondlo sengane ngoba siyabonana ngoba ngize ngeze ucash send ngoba naye umbali benqaba nama particulars akhe ethi eyami ifoni ngeke uzoyithinte ngakutshela ukuthi xhumana nabanyoni TV isinqumo sasithatha leso so ke ngiyenza ucash send uhamba ukhipha ucash send ucash send ongahlanganisile lutho nezinto zikambani yiloko nje weKhabazela Hayi mabezala hayi. Hayi sengivele ngafutha straight hayi. Yabona indaba le hayi. yazi Ngeke okay ngeke ususe mntanami uzosixabanisa uKhumalo. ngoba enye into kuloko kwemali ungixoxela njengoba nami uKhumalo sisemotweni siza ngapha kanti bokade singaka nawe futhi bungangithinti sesiyazi bungangithinti ngoba besikade sisaza ukuhlela ke sibone ukuthi sizokwenza kanjani so sengizwe kusena sethi uKhumalo hayi ngazi ukuthi ngithe singasondela khona namhlanje kanti manje nawe agcinani
nenze njani ngoba phela mina bengazi ukuthi mina ozongixhumanisa. Hayi nami ukuthi ngibona izolo ekseni sengena imessage ethi ucela ukufona inamba bengingayazi ngabe sengithi hayi ungafona kanti ufuna ukufaka yona imali engane and bengithi ngisazokufonela ngitshela ngoba nje ngivele ngathatha ngayo ukuthengela ingane kwasala ke lesala bengithi ngisazophinde ngiede ngoba phela sazongena nobusika ngibona ukuthi ngenze njani. Okay asigeze ake ngibalekele lento ukuthi inamba ugcine kwenzeka kanjani. Mhlambe ngicela ukuhlehla kancane ngisafisa ukukunika ithuba Khabazela ukuphefumule ngale ndaba ngoba angifuni mfowethu ukudlela amandla. Ube ubaba enganeni. Siyakubonga futhi lokho awuzange waba umuntu owathi ngoba lengane ayinababa angihlangani nayo. Ubile ubaba ngijabulela nanokuthi ubulinda uhola uthengele ingane imfumo. Siyakubonga kakhulu kwamadoda afana nawe mancane esikhathini samanje. Mhlambe ma kunento engifuna ukuyithola mhlambe ma ekubuyeni kukaMbali nasekuhlukumezekeni kwakhe uKhumalo uyakwazi yini ukuhlukumezeka obekwenzeka kuMbali noma uMbali wambona ebuya wakutshela ukuthi uhlukene nomuntu wakhe wabe ungasayilandeleli indaba yokuhlukana noma kwaba nje into nawo wezwa iside lengane yakho sengifuna ukuya kumkhithi. Hayi mntana mina ngathatha iside lomntanami ngimbone ezakhe lebuyani. Abe ngathatha iside lomntanami ngahlala nomntanami ngakhohlwa indaba kaKhumalo. Kahle kahle uKhumalo bengingamceli uKhumalo. Bengingamceli ngempela. Uwonile umphefumulo wami uKhumalo. Yonke imithwalo isithwalwa yimina, ithwalwa umkhwenyana wakwami. Uzoyihliphisa ke manje. Hayi ake singayibeki kanjalo ma ukuthi uzoyihliphisa ngoba ngikhumbule nami ekhipha igama elifana nalelo uKhumalo. Khumalo asinayo enjalo sikuyenze lokho sikaze sikusho sisibeke lokho ukuwona ukuze uKhumalo azwasuka kwakuzela kaMbali Monon Charles ukuthi unyone umsiza axhumane noMbali ukuthi ubefuna iconnection lengane ngaphezulu zonke izinto ukuthi ke umuntu wesifazane uyayaqhubeka nempilo uma ungekho eduze for 20 years bengeke nemxhayeko ukuthi wamuvelani ngoba phela na umuntu uyaphila emhlabeni isikhathi namhlanje kuyahanjwa emhlabeni ngeke ulinde into ongayazi iyoqhamuka nanini. So uma ukuthi uMbali njoba yesho nje ukuthi kunzima ukuthi yena akhulume nami uzokhuluma nabazali bese emphendula uma ukuthi kugcina ukuthi usethola umkhwenyana omphethe kahle alright ayikho inkinga mina ngizoqhubeka esedini nami nengane ilokho inhloso yami leyo ayikho futhi ehlukumezela umunye umuntu. Hayi ngiyacabanga ukuthi iyacaca indlela ayibeka ngayo. Hayi kodwa imbithi lekho wala. Hayi. Okay mhlambe Khabazela mfowethu sengibongile ukuba ubaba supportive enganeni. Engingacabanga ukuthi futhi ke Khumalo sesiyamphoqa lo lungelo. Njengabantu engicabanga ukuthi babe nebond eningi nengane futhi sesibukelela neside la ingane ukuthi isingaphatheka kabuhlungu mangathiwa sekuthiwa hayi mayithi baba noma mayicela something sekufanele angayenzeli lokho okuncane suku ingane ukucela. Ngiyafisa ukuthola ukuthi mhlambe Khabazela kweyonke ke lento mfowethu ungaphawula kwakho ngathini ngoba phela ngicabanga ukuthi ingane kufanele kuvunyelwana ngegama elilodwa ukuthi ilungelo uKhumalo uyalithola lengane liphelele. Hayi amnankinga ngisalento zamnankinga kodwa yena umlisa uzokhokha ngoba ingane le from isasesweni umama nangu nomamezala yonke into ubengeza nje ngimthatha njengomntana nami wakwazi ukuthi mina ngubaba lo. So manje lo mhlola masuku ufika nje kanje hayi mina ngiyamanga nangu nomama la kunemali phuma ngale engazazi mina. Hayi imali ikhulunyiwe ya imali yayikhulunyiwe esiqala ukubonana ukuthi sinthi nje bakunjani kodwa ngasi yakuningi okusazokhala la mina ngibhizi no Chris no Kevin Bhoboza indodi ibhizi namateki layo yona izoshama nje la mama yona izoshama nje hayi tizwa nje afethu hayi mama sayi ithi hayi ngeke mabaya khona ngifuna ukubeka ukudlula kona hayi ngenxa lokudelela cha ngeke umuntu odelelayo umuntu angibonakali kahle la ngikhaliswa ngekhangele ebini kabhala
khona umamfona ma engifuna ukudlula kuwo. Mina baba ayikho into engihlanganisa noKhumalo ngaphandle nje kwengane. Uma efana isibonelelo sengane ngeke ngingasithathi. Ingane ishotela. Yebo hayi. Imake indaba umlisa Mumbele angakhulumi nomamezala akayi nomamezala unkosikazi wami. Yebo kunjalo. Ube mina naye hayi naye. Uyizwa lona abaqhuma nengane nomamezala. Injani manje lo? Wena mama ungavuma ukuxhumana naye Khumalo. Hayi ayikho inkinga ngifuna ukuthi azongichitha nomkhona. Hey. Anginankinga soKhumalo akabhekane nami. Vele uhlulekile mntanami Hey, wena. umushuwe la. Hey. Kuncane abhekane nami. Ayikho. Ya mhlambe engifisa ukubuzwa akunankinga ngicabanga ukuthi mhlambe iphuze li right lelo kodwa mhlambe sesimbali ekuthenini imali isendwe kuma ithini into mhlambe wena unankinga nalokho ngoba sengifuna ukuthi nami siphetheni sonke la sivumelana ngento eyodwa mhlambe noKhumalo uzogcina ephenduleka ngoba uveze ukuthi umuntu ofisa nokukhokhela ingane kunenge nje sokukhulumile naye. Hey ukuthi sisazokhuluma lokho noma angazi kona ingane imali mezogcina ifikile enganeni. Kodwa ukuthi izongena kanjani ngizokhuluma naye uma lokho uma ngabe sesizoba uthu. Angazi kodwa mhlambe Khumalo ukuthi ngeke ngezwa nalidaba ke le indaba yokukhokheleka kwaingane. Ya msakazi ngike ngacela ukuthi ukuze singaloku sidonisana siyakude ngoba uyabona manje ukuthi kuba khona kwami noma mhlambe kumakade ngikhuluma noMbali kuzokwenza ukuthi abantu bangabi nabo ukuthonga ebusuku ezifundani khona into ayifihlayo bengizocela mina ukuthi mangenza izinto ngoba izolo lenzekile iphutha ngoba nami bengisepine town ngiphuthuma ngasethi ngoba sengisemshinini ngivele ngene esitolo ngifakele imali sengiyoxolisa kuwena lokho ukuthi ngisavayanga kuwena kodwa kulokhu ke sesikubopha manje okuya phambili sekuzoveza ama motives ami ukuthi kanti ngempela asenganeni noma sekwenzeni ngoba mangabe sengasakwazi ukuthi ngikhuluma nomama ngiphinde futhi ngibuyele eMbali kubonakala ukuthi khona umdlalo osudlalo kanti mina ngizele umdlalo mina ngizele indaba ukuthi ingane yami ibe ne upbringing eqondile eyaphambili ingane ingaphazamiseki esikoleni kodwa futhi ngibuye ngibe nesilithi kuyaxwayisa la ukuthi singalilungisa iphutha ngephutha ngoba kuzokwenzeka ukuthi ngihlangane noMbali eThekwini noma ePine Town ongase umamezala kwakhe umfowethu angibone ngime naye obese ethi hayi futhi bebe ne-appointment angeke asingakwenzi lokho abantu baxhumana emhlabeni bahlangana kubalekile lokho sengidlule kuona ajwena ukuthi mabe sengihlangana noMbali eShoprite ngaxoxa noMbali ngoba sesibuyelene noMbali cha mina i-platform yami engikuyona ngiyayazi ilane yami ngiyayazi eyengane ukuthi ke i-connection sizoba nami phakathi kwami noMama awungasho ukuthi futhi mangabe ngikhipha leyo mali mhlambe ngiyikhiphe ingafani ngoba izongafani imali ekhishwayo kuzokwenzeka ngikhipha u5 kwenzeka manje nami ngi-right ey'ntweni zami mhlambe ngikhipha u7 ngoba ingane yami yona yodwa anginayo ingane emhlabeni uyabona sesiyikholwa kanjani leyo nto leyo ukuthi nina noMbalala anisale nto uma wena nangu umamezala engixhumana naye uyachaza ukuthi kuzobe mhlawumbe nihlangane lapho cha ngithi uma kwenzeka cela ungizwe umsakazo ungamlelela hayi ngokuzwile ukuthi manihamba makwenzeka kuyenzeka abantu bahlangana ake sisuke manje kodwa ke futhi akuyona into esicathi into yanjalo akuyona into yokwenzeka ngisho ukuthi yokwenzeka sengisho ukuthi if yenzeka kungabe uMbali esengena inkinga ngithufebile wezwa nje ngisho kodwa wemlisa uyabona kulomuzi leli phayisho uzubona usuchithile ngokufika kwakho yini hayi lutho ufundusile lutho kabazela mina ozolungisa la ekhaya ngoba nami nginamathumba ami la ekhaya nginelungelo lokuthi ngixhumane nengane yami lokho ngeke sikufihle isiZulu nje sakwaZulu bathina sidabuka kwaZulu Natal isiZulu leso ukuthi ingane yakho awuyila amathumba akho akwalahle awakhumbuli ngoba salala angaphandle makusesimweni esinzima kuwena nje ukuthi mhlawumbe kuthiwa ngaboshwa 15 years ingane kuyakhula ingena ubaba so isimo esinjalo esingangivimba kodwa uma bese ngikwazile ukuthi ngivula amehlo ngibona iphutha lami ngililungise ngicela ukuthi sikholele lokho ukuthi ngiyoxhumana noMama nje usubekile ayikho futhi enye channel engiyibona edlula leyo
ngiyoxhumana Ake sipoyele emva uthi inkulumo nomama why unganikezanga ulento umlisa mumbe ucingo lomama baxhumane la Angithi nje wena abangicela nje wena njengoba uyayibhaqukela ngichaza ukuthi imali zokulungisa lokho nayo uzolungisa imali esendiwe futhi abe isende phela kuma ngihambile ngayothengela ngayo ingane angithi bekuyingane bengingakakhulumi lutho noma naye bengisagcine ngokumtshela Ayisisa umoya mkhwenyana. usafika abantu kanje usazolungisa Umoya mkhwenyana izinto ezizolunga mkhwenyana. hayi bona kanjani izinto zilunga kanjani makuba Ngoba nasi uyadingeka phela ingane imazi ubabayo mkhwenyana ayikho into esingayidinga. hayi Akukho mawufona hayi Kufanele imazi uyise ingane. mhlawumbe yena unomfundo unjani nje afake lesasimo sokuthi ebona ubaba wakhe mhlawumbe kwaphela ingane yayingeke ikhulume kusaba ibona nathi mhlawumbe nje sesimbali hayi bona emva ukuthi nihambe uke waba nako lokho ungabe right kodwa ekuhambeni kwesikhathi ngisema ngimchazela kahle kwawukuthi useba right uyafisa futhi naye ukuthi abe ambone ubaba wakhe mhlambe aspend usuku naye yabo okay nomunye ngifuna ukucela la msakazi ngangene uMadeveni ngiyaxolisa ukuphazamisa usakhe kakhulu ngifuna ukucela ngicathi kubalekile fanele sidlule kona ngoba mhlambe nyobe senithenhlele emsebenzini isebenza nizwe hayi ukhumalo seyinyomfile usenze ukade singavumelanga ngakho ngibe ngizocela ukuthi uma ngabe ingane kwamaholiday ingekho esikoleni nami ngikwazi ukuthi ngihlale nawo ukuze phela ngibonde nengane yami ngoba ngase ngihlale naye imazi ngangcono ubaba ingamazi baba uma kuthiwa ufaka imali kuphela ayimazi physically ukuthi hayi ubaba wami umuntu nangu baba wami umuntu nje kanje nayo mhlawumbe izohlala ibe ne-interest ukuthi hayi wema uyazi lamasiholiday angazazoba nini nami ngifuna ukuvashela uphinde ngivashele ubaba kumnandi kababa mhlawumbe ke lokho sekungaphuma la ekhaya kwaGumede ukuthi ke banginika esicelweni sakho asinankinga nalokho kodwa mina engisawusho uzoxhumana nomama uthathiwe lo muntu uyagcizelela impela lokho ukhabazela hayi khabazela mina Yazwakala, manje yazwakala. ekugcineni ngethela ngesaqonda mina sahlami ngisaqonda Hayi ngebenzanga loba kulukudu bakhe. Shayichisa. Ashiyamateke kahle kuyimanje angisathembi angazi noma kuyashada noma kwenzani la mina ngazi cha phela Ayisisa umoya mkhwenyana. awukwazi khabazela ukuthi ungathi umuntu omngakho ukuthi amthembi anganoma mhlawumbe nomfaka lapho hayi kusho ukuthi akamthembi kuyimanje ingane enze ngayo hayi imali nje kuphela baba bengithi ngizomchazela namhlanje ukuthi mina imali ngenile imali ngaba anginiki ngawuthela indaba imali mina ayifani phela lezo lona yakho baba le bekuyingane beyishesha nje ukuthi ngilungise into zengane ungaze kuphela isonto esikoleni ingane into zayo ingakabi nazo hayi sengithuka ya mhlawumbe mawami sesicabanga ukuthi siqedile ngicela mhlawumbe indlela ngani noma khona amazwi athi ungawasho kukhumalo mhlawumbe ngaphambi kokuba sibaleke ngazi njengomuntu omdala nje nasimo ke so kufika kanje hlangana nengane umzukulu wakhe angazi nje kodwa mina ngibona ngazi mhlawumbe sizofanele sibuye sicela indlela ngoba Hayi ngiyabona ngezenzo zakhe bataba. Izenzo zakhe ngenza lokhumalo ngimethembe. Angimthembi nje. Hambe kakhulu le ndoda. Ngiyobona ngezenzo zakhe. Ife yanza kahle enganeni. uzoyithola Uzoyithola ingane yakhe. Ngoba ingane kumele mayilazi ikhaya lakhe. Ikhaya lakhe. hayi khabazela siyabona asinamona mlesazi sibokele bafuthu hayi siyabona kodwa Hayi nokuthi silandele nabakithaza umntanakhe sibonge kakhulu sesingabonga wena. Yoba bakanyoni TV basebenzile. basebenzile Hayi basebenzile. basebenzile hayi ngicabanga ukuthi ke mawo sizothathelwana ke inumber of camera ngicabanga ukuthi ke kule mali ke iziyona ke ngicabanga ukuthi uma esenikhuluma naye ukhumalo niyobe nigcina nivumelane ngani nombali kodwa nje ngisakuzwile nakuqinisekisile uthe nje akanankinga futhi makufanele kuyimali izoza futhi ke uyaqinisekisa ukuthi ke inyanga nenye uthe futhi ke uzowafana ukuthi wena uyena umuntu ongaolinda nenyanga yabo so nje
ya ngicabanga ukuhlonipha nje ukhabazela mina ngiyona indoda eyayithanda ukuxova kakhulu izinto zabantu kodwa yabo le pipe lakho qobekile manje ya iphuzu lakho ukhabazela mina ngizwini ingakho kangicelile ukuthi ube khona ukuze izinto ezifana ngoba yabona khabazela kunento ebuhlungu ekugcineni umakoti wakho kuyazi ukuthi umakoti wakho ekugcineni uma isebenza kanzima la mfowethu uma into isibonakala isisabalala mhlawumbe emsebenzini sekukhonjiswana ngomkakho nawe awukho udaba ulwazi ingakho ngithe iba khona ukuze yonke into eyenzekalayo ube khona wazi ukuthi kukhulunywe wabekwanaphi nento ethinta umuntu wakho noma ethinta umakoti wakogcwabo yayisona sizathu esenza ukuthi mina ngicela ukuthi ube khona nokhumalo futhi wafuna ukumbona lo muntu obe ubaba oqotho ngalo hlobo mina nje umuntu ophila njengawe ngiyamqala nje ukumbona uyabona so indoda inomoya omuhle engazi nje mfowethu umoya wakho ungahlezi uyilento oyiyo uyabo ya mfowethu ya hayi siyabonga kakhulu nje siyabonga hayi Nishele nenamba yenu ukuze makwenzeka lokuphithiphithi kakhumana singabi senkingeni. Okay ngizokuthathela ikhadi emntwini Sikwazi ukuthi hayi ngoba simethembi bakithi. Ya no bakukhona nje njengoba kuthembisa kodwa asakuthembisile sigcinwa nje kade siqala ukufika wathembisa impela yemali ngiyajabula ukuthi ukwenzile noma ke ekwenze ngaseseke ngendlela yakhe kodwa egameni lokuthi wenzile ngiyajabula ngiyamthemba nami ukuthi uyindoda eshintshile ezelwe kabusha lokhu kwangempela enganeni le kodwa hayi ukuthi phela elokuze kusesibani enganeni Hayi siyabonga bongathi. Hayi siyabonga Anikwenze nakwabanye siyabonga siyabonga Nibambe yonke ngifuna ukuthi balekele ukondla. hayi sasamba usukuma phela asafuna ukusokuza hayi lo muntu siyabonga ngithanda ukusala kahle ke Hayi nami yebo